into abangakuthi kungenzeki manje it's because akusona isikhathi sakho. Yabona uthi umshumayeli 3 verse 1 konke kunesikhathi sakho. Undermine lawo mazwi are very powerful. Ungayi ngokuthi magama wajwayele, these are prophetic words. Uyabona uma sekufika isikhathi sakho uNkulunkulu asasidedelile isikhathi sakho. Noma kungathiwa bekunomuntu ebeka kuloya 20 years ago beyalokho akuthakatha. But uma sekufika isikhathi sakho umuntu wakhe angeke usebenze. Ngoba isikhathi sakho sihambisene neprotection. Akakwazi uNkulunkulu ukukunikeza isikhathi sakho angakuprotect kulento leyo. Kungakho i-breakthrough yakho iphethe umlilo wesikhathi. Once kwafika isikhathi esithizeni noma ngathi wendaweni kunomthakatho odumile ukuthi uyabavala abantu, wena ngeke bakuvale. Ngenxa yokuthi isikhathi sakho sesifikile. Akukho umuntu ozosebenza noma bangayiphatha bayilande kuphi, but uma isikhathi sakho sifikile ngeke bakwenze lutho ngoba isikhathi sakho into powerful kakhulu. Uvuliwe. Yonke leminyango beyivaliwe. Sonke lesikhathi bekuvaliwe. Sekuvuliwe ke manje. Ucabatha uNkulunkulu ukuvulele ukuthi bakuthakathe. Uqatha uNkulunkulu uvulele ukuthi bakuvale. Uma nje kufika isikhathi sakho, uma nje isikhathi safika ngeke bakubambe. Noma bangathi nako ke kubi ngeke. Uma into uyitholile uNkulunkulu akuvulele isikhathi. Ngoba yonke into esiyifunako ibanjwe isikhathi. Kwafika isikhathi akekho ozosikhona.